Wentando, yazi khona le ngoma ojwayele kuyidlala. Yiphi ingoma? Ngisho le mfethu uma bekufonela kukhala yona. Ndoda amagumba lawo. Hhayi amagumba ngisho ingoma. Ebaba igama laleyo ngoma amagumba. Wo! Pho mfethu indaba yokuqalaza. Hayi ndoda mina ngithembi le lokishini lakho. Hhayi ndoda relax. Ngeke kwenze niks uphethe mina. Buka lo mjito sibheke kanjani. Hayi khohlwa lesinoko angeke enze lutho. Hayi angimsabi. Uthini ndoda uthi awusabanga? Hayi cha lutho bhuti. Ubani ndoda angilaphetha leyo foni? Brazo. Uthi nalo uphethe ifoni. Ayi wena ididi wena. Ndoda ifoni. Madoda khona into enifuna ukuyenza. Cha cha cha. Hawu ndoda mosona uthe umsabi. Eh awungiye ngomasabana mina ngikhalela ifoni yami. Thina-ke sasale esazalele emndenini o-right. Ha, kanti iphathi lapha. Okay, naleyo foni-ke ndoda. Kuphi ukukhulela emndenini o-right? Hayi. Msana wami unjani? Nayi le ndoda yakho sobuye sixoxe. Wena sami. Hawu ekuseni mzala kuhambani? Efusek mzalo wamasini. Kwenzani usibahle? Hawu sibahle beba nganingi kangaka bhuti ngabe usho muntu. Lwaphezulu. Hawu usho loyo angishiyela leya ngane. Nje kimi uthe ungifebela nawe. Hayi lutho mzali angishiyela leya ngane. Esigcinga mqulu. Hawu kanti eyakini yini leya ngane? Hayi ubaby loyo. Hayi mina kusho ukuthi ngidale 100 ukuze ngeke ngiqome. Apha isikhona 20 rand la kumina. Anamajothi yaqoma leya ngane. Okay ngicela ukukunika next week mfo. Khane usuyakhuluma-ke manje. Ekuseni mzala ngingafoni. Hawu baby nangu lo muntu wakho ethi uzonginikeza i-100 rand ngikuyeka. Akhuleka nje sithandwa ngizomudla imali ngikuyeka. Anginankinga mama akhe papayi. Ngiyavuma dali wami, ngiyavuma dali wami, ngiyavuma dali. Asishade dali wami, asishade dali wami.